Ya ni vona onge tipolotiki ta n'wina se ti huma ndleleni hambi ve ri wena Ngizwe Mchunu u ni twa kahle ni vulavula Xichangani straight hi endle yini hina Machangani lwana tinyimpi ta wena ta cheap politics u tshika Machangani maybe hina Machangani hi ba wena ke. Loko u lava ku hlata u lava ku ya toilet u vulavula hi Machangani wa ma tiva Machangani ku ma huma kwihi wena u to vulavula hi Machangani u vulavula hi Machangani maybe wo ba wena u ta hi tolovela ngopfu se njheni we above limit of we Machangani nghene kwihi ke na loko u lwa hi tipolotiki huma ka hina Machangani ni Mchangani mina ni twa kahle. Toucha Machangani toucha mina your tribalism Machangani wona ma nga endla ku va kona laha South Africa ta vulavula Machangani Machangani i endleleni mali ma kona hi Machangani a henhla ka 11 language yo hlawula Machangani your fucking tribalism loko u toucha hina Machangani you touch me South Africa hi one hi one hambi u vulavula ririmi rihi u mu South Africa u mu Africa lava nga ku dyondzisa that tribalism wena Ngizwe hambi ri Ngizwe what hambi Mcunu hambi yini u khipha nomu walowo wa ku vulavula hi Machangani u dya hi Machangani u tlela hi Machangani mukombe wena i Machangani hi sukeni jaha se wa dakiwa la wa dakiwa wa dakiwa mukombe ya wena se ya hahama huma ka Machangani u khoma Mchangani u thacha mina Jesus. Ubulela nyopho wena sunwenja wesitabane uyisitabane wena wena sitabane kodwa sak ngikhathele uwe papapeni nekhwapha ikhwapha lakho selinginukele kwanele ikhwapha elixhophayo lele ngathi lika anyanisi ikhwapha lika fish fuck you uyinja ithini lenja ithini lenja lokizwe lokizwe hey papa pena he touch ngane you touch me fuseko nasitabane fuseko nasitabane seshangane fuseko nasitabane wena ufuna kube isitabane wena papa peni ngibona ngaleli igoda leli olifaka ekhanda ngibulala nyovu bulala nyovu wena sunwenja wesitabane uyisitabane wena wena sitabane kotoy sak hawu ke rubela ka rona ka re yina ke rubela ka rona ka re yina ubulela nyovu wena papa peni akekho ongazi ukuthi njengoba sikhulekela ubunye silwela ubunye thina siyinto eyodwa siyinto eyodwa njengoba siphuma e-Eastern Cape nje eke besidile nemetha yase-Eastern Cape ngendlela esidile ngayo nayo akekho umuntu ocwaswayo why you are becoming so sensitive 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 uma umuntu wakhuluma nje nani manikhuluma nithi you touch Shanganezi you touch me senisaba nje igama elikela show umuntu wakwaZulu elithi Shangane siyezaka lapha eLimpopo abantu baseLimpopo namashangane funa amazi uPapa Penny uyena o-tribalist ngoba i-sensitivity yakhe yonke into uyayi-tribalizer ufuna kube sengathi kuliwa namashangane there's nothing like that sengikhathele uwe Papa Penny nekhwapha ikhwapha lakho selinginukele kwanele ikhwapha elixhophayo lele ngathi lika anyanisi ikhwapha lika fish fuck you uyinja yabo ngifuna abantu baseLimpopo bazi ukuthi wena ngiyokucwebezela nje cwebezela nje negode ekhanda uyisitabane you are a gay you are a gay so now phuma ensizweni thina la kwaZulu awazi lapha papeni thina la kwaZulu ngisho insizwa emi kahle eyayisigora njengombokazi lo kade egoli igoli izolo yabo yabona nje nami ngilizela ishangane khona umfana nje lapha oyisigoro oqubula usimende wenza yonke into ojimayo engimzele ngisho giye esibayeni kuthiwa ladle ishangane this way we love shanganes because we know that they are powerful ikhona insizwa emahlanganeni zikhona insizwa emahlanganeni. Njengoba kade sisho futhi ukuthi zikhona iy'nsizwa le emampondweni nakwaXhosa nakumahahabe. Njengamanje isikhathi sokuthi sihlangane, so we cannot allow with the shit politics by you, Papa Penny, with a broken English, like your nose and your wisdom is broken, and you come and divide us. Never, never. Thina manje uZulu, inzulu ayifundile, idrive itekisi, ikwazi ukulwa, ngizokushaya. We are not offended, instead we laugh. Why you are so sensitive? Let us unite and build this country. Ubulela nyofu ke rera ka rona ka ina, ke rera ka rona kunye wena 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 msunu opapapeni ubulela nyovu. Fuck you, go and die now, tabane.